Bonke abaculi abanokukhubazeka abayingxenye ye-Weekend Arts bavundululwe ezinhlelweni zokuhlola amakhono ebezibanjwe ezweni. I-province ekade iphumelele indawo wonke kodwa was i-Pretoria because bafikile ngobuningi babo bakhombisa cha nje babahlulile abanye abantwana abamanye amaprovinsi sikhuluma lokho nje sacha sabahalisela impela kakhulu ngawusebenzi omkhulu nomuhle abawenzile ukuthi bafike impela bazosikhombisa ukuthi bona what are they made of. Emva kwenhlelokhono abaculi bavundululiwe bangene ngaphansi kohlelo oluhlabahlosile lokubalungiselela umcimbi we-Weekend Arts. Siqashile a musical producer, director and genius, according to me, Joy Celebration producer, or rather director, musical director, obekade sebenza khona Joy Celebration, ongumyeni kaNtokozo Mbambo, Mr. Nqubeko. He is the one who's been assisting there, artists, ukuthi abe familiar, abe comfortable, abe confident, aphinde futhi artists azazi ukuthi display kanjani. Labaculi bazobe beshiyelana inkundla nomakadebona emculweni uBabsi Mlangeni, uKhazozo kanye nabanye. Edilini lomculo liqondiswe inkampani i-Oded Music, umdidiyeli womculo wokholo owaziwayo uNqubeko, umnyango wezemidlalo, ubuciko namasiko. Kanti usengathi kubanjiswene ne-Playhouse Company.